Senior,
lenkosi. Ngicela sibale incwadi yeChronicles esibili. Chapter 7 from verse 11 to 15. Yalibingelela bagcwele no sibonga ukukhona nini ngikabela Jesu. Hallelujah. This Chronicles is speaking chapter 7 from verse 11 to 15. uNkulunkulu uyabonakala ngokwesibili uSolomoni. uSolomoni waqeda-ke indlu kaJehova lendlu yenkosi. Konke okwangena enhliziyweni kaSolomoni ukukwenza endlini kaJehova nasendlini yakhe wakuphumelelisa. uJehova wabonakala kuSolomoni wathi kuye, "Ngiwuzwile umkhuleko wakho. Ngizikhethele le ndawo ukuba ibe yindlu yokuhlatshela. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula, noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayavuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo." Amen. Hallelujah. Sekwesa abantu tungezwakala alibamgama lenkosi. Sanibonani ekuseni. Okwambinya nje makhanda wakho kodwa ungamncoma ugqoke kahle, unuka kahle. Noma kungamuzi unuka kahle sana sosho ukuthi unuka kahle. Hallelujah. Amen. Bazalwane, ngicela ukufundela ngale ndlela yami egameni kaJesu. Ukuvuka verse number 11. uSolomoni waqeda-ke indlu kaJehova lendlu yenkosi. Konke okwangena enhliziyweni kaSolomoni ukukwenza endlini kaJehova nasendlini yakhe wakuphumelelisa. Okay, lithi iBhayibheli bazalwane ngisakushesha. Lithi iBhayibheli uSolomoni kwamanye amabhayibheli athi uNkulunkulu uzobonakalisa ngokwesibili uSolomoni. Praise the Lord. Now, lithi iBhayibheli uSolomoni mayeqeda kwakha indlu kaNkulunkulu, eqeda kwakhani bazalwane. Manikhuluma sosheshe siqede. Eqeda kwakhani bazalwane. Kabe ndikaNkulunkulu yini? Ithempeli. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli 1 uma eseqedile, number 1, number 2, enelisekile izweni yakhe ukuthi ukwenze konke kahle kwaphumelela. Yazi bazalwane? Usethi ke lithi iBhayibheli ke ngokuqala verse 12. Asa uJehova wabonakala kuSolomoni wathi kuye, "Ngiwuzwile umkhuleko wakho." uma esenze kahle waqeda. Esibonakala kunezinto efuna uzenzele uNkulunkulu zikale zijabulise wena ukuthi ngimenzele kahle. Uma wena okade wenza unelisekile ngokade ukwenza, anibona igama lenkosi.
mawenzela uNkulunkulu awenzi usohlangana phambili. Awenzi nje uthi useyobona uNkulunkulu. Kodwa ithi iBhayibheli uSolomon okwasenhlizweni yakhe sekufezile. Futhi ebonile ukuthi le nto abenayo enhlizweni iphumelele. Awakho. Hallelujah. Andokugama lenkosi. Lithi alithi iBhayibheli uSolomon wathandaza. Alithi iBhayibheli uSolomon wanikela. Kodwa uma seqedile ukwenza i-assignment yakhe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabheka. uNkulunkulu akabizwanga, wayivelela yena. Ayizama. Lithi wavela ebusuku. Mhlawumbe wayenele. Alithi wayithandaza. Ngizothi namhlanje ekuseni into yenzela uNkulunkulu mawuyenze kahle uzovela. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Angeke umbize uNkulunkulu umnikelo kabe namuhle uyazikhulumela. Glory to Jesus. Number 2. Mayivela akazini ukuthi ngiyabonga ungakhela ithempeli. Mayivela ukuthi your prayers, impleko yakho izwakele. Hallelujah. Ngeke ngithi umthandazo unjani awuboni. Noma uthandaza 2 years ago still works. Mayivela ukuthi one imkhuleko yakho ngiyuzwile. 2 lento yakhi yayemukela. uJehova wabonakala kuSolomon wathi kuye, ngiwuzwile umkhuleko wakho. Ngizikhethele le ndawo ukuba ibe yindlu yomhlatshelo. Njengoba kuthiwa kule ndawo akushiwo iland, kushiwo ithempeli. Uthi le bekuyakho uyakha. Kodwa manje sengiyayemukela ukuthi ngeyami. Uthi number 2, lendlu izoba yindlu ye-sacrifice, yindlu yomhlatshelo. Abuze umakhelwane ukuthi unayo i-sacrifice kule ndlu. Ukhonza kanjani ungenawo umhlatshelo kule ndlu? Ngoba yindlu yani le, yindlu yomhlatshelo. Ila sacrifice akhona isikhathi sethu. Ukusacrifice asikhulumi ngemali. Uzongena nje uzothandaza ushiya iTV ikhala. It's a sacrifice. Awukhona abazalwane. Bese sineyihlobo besingashana namhlanje. Kodwa usuku lokuya endlini yomhlatshelo njengoba sina siphethe imhlatshelo yethu. Sizena iyo kuNkulunkulu. uDavide yena singaya kanjani endlini kaNkulunkulu singaphethe lutho. Umuzeni nomhlatshelo ufika nowakho. Mayishisa impepho la neyakho. Ibe khona. Glory to Jesus. Uthi ke ngikhethile leli ukuthi ibe yini. Bese yamamaza verse 13 wakhuluma izinto uNkulunkulu engabuzwanga nengatshelwanga. Warevile izinto
esingazange siyikhulekele. Ngiyakhumbula uJeremiya 33 verse 3 uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko, uthi ngiyawufika ngikutshela izinto ozaziyo bese ngizela mawumenzele kahle uNkulunkulu ukhiphe imfihlo. Angizwa bazalwane, uma isacrifice yakho imthokozisa uNkulunkulu khona izinto ezikhuluma noma ungayithandazanga. Uthi verse 13 uma ngivala izulu kuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami. Okay. I don't think uSolomon wakuthandaza umthandazo ukuthi nakho sihlaselwa isikhonyana, nakho ukuvuka isifo ebantwini bakho. uNkulunkulu mayichazekile ukutshela thina besazi ukuthi izinto ezimbi zivela kuSathane. Thina besazi ukuthi izinto zivela kwani? Kodwa ngoba wenze kahle uNkulunkulu akaze ukhipha nezimbi ukuthi ezinye inkinga zenu azizi ngoSathane, zithunwa yini. Kunezinto ohlupheke ngazo wena ungazi ukuthi uvalwe uSathane ukuthi ungasebenzi, kanti uNkulunkulu uqobo lwakhe udinga umntangene kwi-sacrifice. Uzothi uNkulunkulu khona izinto engeke zenzeke noma ungathandaza uyala amadimoni ayohleka nje manje nangu umuntu esisukela uthi uNkulunkulu mina Jehova ngiyakwazi ukuvala. Mina Jehova ngiyakwazi ukuvala impumelelo yakho. Mina Jehova ngiyakwazi ukudala isifo kuwe. Glory to Jesus. Abesethi 14 kodwa uma abantu ababi ngegama lakho naka ama 4 steps okuphendula kumthandazo wakho. Futhi verse 14 Bazithobe abantu bami. 1. Check yourself. How humble are you? Uthobeke kangakanani kuNkulunkulu? Steps of God. So phendula kumthandazo wakho. Unjani bazalwane? 2. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. La uhlala khona waziwa kanjani? Kungabe uyabizwa ingekho? Ngaba abantu bayayihlonipha into. Ngaba abantu bayafisa ukukulandela. Ngeke impilo iphila. Uthi ke ababizwa ngegama lami kufanele ukholwe uze waziwe njengomntwana kaNkulunkulu kuthi makusolwa abathakathi ungasolwa wena. What's the verse number 1? See? 2. Yes. Wazeka kanjani uhlala khona emphakathini? Abantu babenenkinga bayakwazi ukuza kuwe. Bakubona njengesixazululo. Yinto lezo kuphendula komkhuleko wakho. Number 3. Bakhuleke. Bese njani bazalwane? Prayer. Philippians chapter 4 verse 6. Uthi thokozani njalo njalo. Icelo senu basazi uNkulunkulu ngokubonga nangokukhuleka. Nemizwa bazalwane. Musu ulindele impendulo uNkulunkulu kanti awuthandazi. Musu ulindele uNkulunkulu kanti abantu ahlala kubo abafuna nakuhambe khona. Sulindele uNkulunkulu kanti uphakeme. Lezi into uma ungakhona ukuzenza forget ukukhuluma kaNkulunkulu. Number 3 uthi 4
bafune ubuso bami. Number 4, I said 05. Number 4, benza njani? Uma unomthandazo yenza lento. Zithobe. Ukuthobeka. Number 2, ngakho lenkosi awucheke umakhelwane bakwazi kanjani. So ingane zakho manje inkinga ziyakwethemba njengomuntu othandazayo. Number 3, ngakho lenkosi yithi kuyathandazwa bafowethu. Kuyenzeka msana kuyathandazwa. Asithandazwa ngoba kuvuma. Ngiyana mangafumi inyama ingavuma kuyidelele. Uthandaza khona. Hallelujah. Uzumeke uthandaza nophapha ukukhumbule. Ubeke uthi ukuba yede. Uyinkosi yamakhosi. Umuhle akekho njengawe. Wena uNkulunkulu udala indlela ehlane. Wena uNkulunkulu wenza ongekho kube khona. Wena uNkulunkulu usitshale ngesundu endlini yakho. Hallelujah. Hallelujah. Pray. Somebody say pray. Pray. Hallelujah. Akube njengenkulu ukuthandaza kuwe. Sithobe. Wazwa kanjani? Hallelujah. Thandaza. 3, funa ubuso. How do I seek for the face of God? Uthi Moses, ungahambi nathi. Nathi asuhamba. Uthi Moses, uma ngingakuboni anginawo. Azalwane. Hallelujah. Mawufuna ubuso kaNkulunkulu, ufundiswe. Mawufuna ubuso kaNkulunkulu, uyahlanganyela. Kuzobe kanjani unazi into ozenzayo? Zonke inkonzo khona. Umanje uyathandaza. Ulwesibili ngomsele, ulwesithathu uyathandaza, ulwesine ubesifazane, ulwesihlanu ukhathe inkonzo zabantu abasha. Kwenze njani uhlushwa yini? I need the face of the Lord. Hallelujah. I need your face. Ngenza noma yini ukuze uNkulunkulu ngimbone. Funa ubuso buka. Number 5. Baphenduka ezindleleni zabo ezimbi. Say repent. Akostela ukuthi wasiphendula. Kanti wena wakayiyeki imvuba yakho. Ngiyazizwa. Uma ungakayiyeki izindlela zakhe ezimbi. Umthandazo wakho abazophumelela. Sithobe. Correct. Pray. Seek the face of God. Repent. Eyaphenduka bazalwane. Kwezwa njani? Uphenduka akuyona lento ukuthi uvele uyishumayeze wena so right. Uyayihlamba njalo mawuthi akafe alivele isende kaNkulunkulu. Ukunqola lokho. Uma ungakiyeki usoqhubeka ugcwala amabala. Kanti ukuhlabelela uthena mabala onke angcolisa umoya wami Nkosi ihlanze. Awuhlanzeki uNkulunkulu. Uthi Isaiah 59. Ububi benu bubusithile ubuso bami. Every day uyathandaza phezu kwensila yolaka. Every day uyathandaza phezu kwamanga. Every day uyathandaza phezu kwamakhinga. Ngeke uzwakala umthandazo wakho sihlambulule. Hallelujah. Kuleli vangeli siyahlambulula. Kuleli vangeli siyasicheka. Uthi
kwenzeka ukuyikhubekiso singafiki. Akekho makhubeki. Akekho mathutheni. Haleluya. Iyahlanjululwa leyo nto. Kuba yazi lezinsuku kunombalo oshambe kwekuyena. Yazi lezinsuku nginolaka. Musutshela amadimoni athi ufuze bakini. Umuntu uKristu Jesu isidalwa esisha. Bangena apha bakini. Shout hallelujah. Shout hallelujah. We are here to know our worshipers. We are mazalwane. Mawuzo phoma ukudla. We are scarce isitsha. Awungena sitshela simonile. Letela dibawule sitha bekukudla. Obe kumnandi nje. Kodwa uma sekuphelile kwendedliwa ngeke usakwazi ukufaka okunye. Uthi kwavele bekumnandi akaphinde kufake phezulu kwakho. Uthi uJobe uma ingane zakhe zokwenza amaphathi ziyojabula. Uthi Nkosi angazi noma nazikhona ziyakuthuka yini. Mina zilokhu ngiyathandaza kanti ububi beingane zami sebesithi ubuso kaNkulunkulu. Bese bengihleka bathi uthandaza kangaka ungavelelwa izinto wena. Kanti abazi lamakhumbu alonawo la ekhaya aphukuza imputhu yensono. Ingakho lapho ngithe uma kunento ekhaya lakho engenasivumelano noNkulunkulu ikhiphe. Hayi amen esontweni. Amen esontweni. Uma kunento ongayitholanga ngomnyango oqondile ikhiphe. Uthi umfana waseSwatini sengamane ngihlale ngishe kunokuba ngikhululeke ngezinto zokwaniwa. Shout hallelujah. Say ayiphumi izinto enkulunkulu. Ayiphumi izinto engenankulunkulu. Hallelujah. Uthi before yini? Must take it easy. Singahlali kuyo. Singakathandazi. Ngoba sizazi zakhe ubani. Asazi zafakwa. Ngiza bazalwa. Yabo kule foundation yana kwatshala izwi lenkosi la. Glory to Jesus. Kwatshala izwi kaNkulunkulu. Ayikho into engenaNkulunkulu ezoma kule. Uthi ngiyikhethile le. Ukuthi be a house of sacrifice. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, umthandazo uphendulwa after lezi zinto zonke engiyibalile eziwu5 zu100%. You see? Uma ufuna ukula phezulu umkhuleko wakho lezi zinto ezibonakala kuwe. Tshela manje yekuphakama. Uyawulimaza umthandazo wakho. Ngizokuzama. Number 15 yathandaza. For the 15. Manje amehlo amaya kuvuleka. Izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Angomela. Idingo zabazalwane. Verse 15. Manje amehlo ami ayakuvuleka. Kade ngithandaza. Uzuthi la nekubula umoni. Uthi uNkulunkulu kodwa ke uma uye wangena kule ndlu engiyikhethile. Ayizwani. Babunza. Ngiyakuzwa impela ekhaya lapho uyathandaza.
kodwa mina ngiyikho ekhaya lakho. Eyami indlu engiyikhethile ilapha. Ngizwe manje uNkulunkulu mawenza yonke lento enhle uthi amehlo akhe azovuleka kulezi azoyikhuza zingakade ensimini yakho. Ngizwe bazalwane. Number 2, izindlebe zakho seyizokwazi ukulalela. Uma wenza lesayitepe ezu5 uthi uNkulunkulu amehlo azovuleka baqondana nawe. Indlebe zami zizozwa imikhuleko eyikhulekayo ngoba uthobekile, une-character right, uphendukile, ufuna ubuso bukaNkulunkulu. Alibona igama lenkosi uthi ke yonke into ayidingayo sengizoyibona, sengizoyizwa. Manje amehlo ami ayavuleka, izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Umkhuleko owenziwa phi? Nayo inkinga. Wasala nomsi. Uma lo sise Thandaza esenze yonke le ngisho. Ngiyalinganisa ngithi Nkosi ngicela ungiphendula fune indwangu yezintsha. Hawu Nkosi indwangu yezintsha. Ngidrobe phansi. Indwangu kanomusa isikhona. Kodwa ayikho la ekhona. Ukuze ithole kumele aye kuphi? Kule yakho. Khona izinto ayifunayo uNkulunkulu ayiphendule ayifake la endlini. Kodwa wena uyayofa. Wena ufika late. Awihloniphi indlu yakhe. Kanti uNkulunkulu mawukhuleka nobuko wakho nobuke izinto zakho uzidropha kulendlu yomthandazo. Kodwa ukuyibuza athengoze ngenza njalo bakade bayilethi into zakhe. Kanti uDaniel ethandaza efast lithi ibhayibheli ngosuku lokuqala athandaza ngalo uJob ethwa. Azathe uthuthen Jehova komile. Jehova komile. Nengane zami zomile. uNkulunkulu wakho muhle athandaza kuthule nje bethulisa kahle akwenze konke uJehova adedele isiphuzo sakhe. Kodwa udele inkinga yakhe uhleli into yakhe ibekwephi. Kodwa wema sisebusini khona ngizothi into zenu ebiyithandazelayo zikunendlu. Ngena la engathi ungena eShoprite mawungena uqalaza abantu uqalaza abashef. Khona enofishi, khona enisipwa, khona enirama. Akubona igama lenkosi uyilona loyo kuya kwishef ayifunayo. Uyaqhubeka uyathandaza uyafasta. Kathi ijuice yakhe iyafika. Kodwa ifikele kuphi? Endlini ekhethwa uNkulunkulu. Ngizwa bazalwane. Haleluya. Yonke into yakhe lo muntu uyathandaza. UNkulunkulu ubalise ikomishini yakhe. Fill my cup, Lord. Ayithethe uNkulunkulu. Ngizoshomela namhlanje ukuthi ngizoshomela namhlanje ukuthi yonke into bazalwane ningayitheleli lendlu. Ningayitheleli lendlu. Yonke yenu ila. Uyenze konke ngathi uyento okhwele uyamhlawuthanda. Bazalwane uNkulunkulu ehonorisha into yomuntu othembekile. Mawuyihomsela uyamangabe ujabulile. Ungajabulanga kuye. Ngizona
zonke into zethu sifunayo zikulekho. Ngisho ungafika la umfundisi engekho, muke waguqa la uguqa ezintweni zakho. Hayona into yokudayisa le. Ingasingadayisa imali, singadayisa amafutha. Lendlu yini? Ubhaskiti wey'nto zabantwana bethu. Lendlu iphethe umsebenzi wakho. Lendlu iphethe ukuphila kwakho. Uthi maniyithoba, uthi niyophilisa ngisizwe. Hayi amen esontweni. Hallelujah. Kama ngingathini nje mina ningizwe. uJesu ubonakala sinakho ke ethandaza ephilisa abantu kuphi yini sinakho ithembe ethandazela abantu ithi iBhayibheli kwakudwele kwakuthakazelayo usuthi nama akude ngiyacabanga ukuthi kwakungamakhamera ngiyacabanga ukuthi nemisakazo yayisakaza lapho lizwakala igama uNkulunkulu ephilisa abantu bephila uzayithile yanizozela kwasho ukuthi kunomuntu la ofuhla ukuthi ogulayo uyezwa kuthiwa ngegama likaJesu ungayikhohlisi ukuthi ukhonzelethwe noma ningakhuluma izelethwe alifani nelikhulunywe kukhona ngisho ngathi ngesisu TV ngeke uphile uthi Isaiah 55 mahlaba verse 11 uthi liyabanja izwi lami eliphumekile alibuya ndaba funa izwi makhuluma lihlangane nawe face to face ungajabuleli ukuthi unerento uyalizwa kodwa izwi lidinga face to face maphuma kube ngathi umkhondo kwazi inhlizweni izwi funa ulizwe ube akufani ukulalela umsakazo nokuba phambi kaNkulunkulu. Hayi shout hallelujah, shout hallelujah. Izwi fanele lihlepula mathambo kunyakazile inkatha ande liyakhuluma lapha izwi nana siyalizwa kodwa siyakhuluma sawathengela kakhulu ngegama kaJesu uphila iyafika kodwa lo wenza umsebenzi phela kuba kunjalo kabuthi uNkulunkulu kuyekela ukuhlangana noNkulunkulu abantu kodwa uthi uNkulunkulu ningabuyeli ukwenza njani kune impact etholakala ngokuhlangana noNkulunkulu. Nabo bangani bami nabo bangani bami abangithandayo kodwa ngiyakholwa siyenza umsakazo uJesu nangangena lapha eCFC uphila abantu abanye bayafakaza usesiyasebenza singasebenzi abanye bathi uNkulunkulu wavana ukufa kodwa inkinga hayi ukuthi uJehova kaNkulunkulu hayi ukuthi abangizwe kodwa iy'mpendulo zami zilapha udinga ama-friends angelona usizo kuwe ngayo yonke into angizwe labo njengoba ngibambile bayangithanda kodwa bakwazi ukushintsha isimo sabo bangama-good friends kodwa ngikhula abanawo amandla okuphilisa kodwa amandla abanawo awokumphusha bangise lapho
usizo lungavela khona, bangise la amandla atholakala khona. Ithi mabefika eminyango kugcwele, abangathi asibuyele emuva ngoba bayangithanda. Lithi iBhayibheli bakubeka phansi nakini, babeka uhlaka lwaphansi, baqala bafuna izandla, baqala bakhuphuka i-building, baqala akekho abanakile obabehla ngaphakathi esontweni la kwenzeka khona. Ngisho sebefika isonto kodwa amandla ngaphakathi awabasana, baqala bagibela. Yebo sakudinga abantu abazohluphekela, bahluphekele. Awaningizwa yabo, imoto ngiyayithanda bazama imoto ngizajani, kodwa bangilambile lutho ayikwazi petrol, kodwa amandla awomthwana angise Shoprite dothoba khona umuzi. Uyabadinga abantu abazokuthwala, uyabadinga abantu abazoba nawe bakuyise endlini kaNkulunkulu. iBhayibheli bakhuphuka baqaqutshayela. Ngiyababona beqaqutshela, ngiyabona abantu benzanile lapha, kwathi uthi esalakanda uyaphilisa, siyaphakamisa ishosha, siyavuleka amehlo imbokothi, abangasebenzi bayawuthola umsebenzi. Shout hallelujah. Yephi endlini kaSimakala. Bethi bakhuphuka bathe bangavula phezulu baphinde semathane baze bamhluphekele. Ngeke umhluphekele umuntu ongamthandi. Khona umzalwane wayi-intercessor, a very powerful prayer, kodwa moya kuyena uthi ulambile ayemgoqo. Manje ngizothandaza isiqedile ukuthi ulambile umsebenzi, ngeke unike lutho noma ungathwalele. Khona abanye abafike bezokhuza ngathi benemali, sizama ukuyisondeza kubo. Uzothiwa bayanikela kobani, uthotho izingane zabantu kodwa ezakwakho ey'kadade wabo akayithengeli ichathula, kodwa ezabantu udubile emphakathini ukuthi wenzela abantu izinto ezinhle, kodwa abakubo akabenzeli. Noma ngiqinise ngithi kodwa wena akakwenzeli. Umngani wakhe uyasebenza kodwa akumhluphi ukuthi wena usebenzi. Usuthi uBrahamu lo sisuka kude naye, kodwa uhlezi uPopane wena unalutho. Akakwazi nje ukuhlephela kokwakhe akuphumncane. Nihlala naye niblome naye, mayiselambile uyakushiya ayohlala esitiyezi yedwa. Kodwa bamzalwane ngimthandela yona. Muke wathi ngicela usomkhulekisa, anyakaranta. Lapho wayethandaza futhi athi uyibone nawe usuphakathi egcekeni kaNkulunkulu. Ngizomzana manje noma ngangisizi ey'ntweni engiy'dingayo, kodwa into engidingelela kakhulu ukumthwala angise kuNkulunkulu. Khona abantu bazalwane abangalona uncedo kuwe, kodwa abalahli uma benamandla okumthwala bakise ey'ntweni zabo. Hallelujah. Hlangithenge imoto mhla wathi nomzalwane awuyeke umcasula ngalento yokuthi wena awuqualify. Wakhuluma nami ngaze ngezwe. Ngathi mangifika kwa-odi lapha eTurban, angizange ngibuzwe nokuthi
ukuthi usebenzaphi. Lithi India kwi-profile yakho uyaqualify. Afonela unkosikazi wathi awuhlangana nami ngiyasebenza la. Ayikho leyikhuluma. Wabona ngayo kuze bofisise egcekeni. Ngoba khona abantu abadingayo noma bengenalo usizo lokho njengamanje. Kodwa uyabadinga uma bekhulela bakwazi ukuthatha wena noma uyashumayela kodwa ukwazi ukuyithandazela. Amthatha. Bamkhibeza phezulu. Nasi bengithandayo nje. Mabe ngibeza phezulu. Bemehlisa abangenanga. Ngoba sebefike kubani? uJesu. Ngoba sebefike kubani? Lena show mahlala. Ethi ningafaki mina. Iyazenza iswami. uNkulunkulu ebonakale kuwe. Siyothi uNkulunkulu kaAbraham. Siyothi uNkulunkulu kaJoseph. Inkinga iqala wena amahlaba masuzazi ukuthi mina ngomuntu wezenze izinto. Ngeke kuba abantu kwa uJesu. Bathi ungasho ukuthi uphiliswe yini. Bathi abantu uthe uJesu. Ngizwa bazalwane. Ngeke uyibalekele leyo mfundiswa. Wena kodwa azi ukuthi uyisitshe. Lolo dumo maluza umsebenzi wakho mahlaba ukulidlulisela. Yazizwa nje. Yazizwa nje. Umsebenzi wakho njani ukudlulisela umuntu. Abantu kade babethandaza kungenzeki. Kodwa ngiyakuthandaza wena amini. Kwenzeka izinto. Lo muntu ngeke athule. Ngingathula kanjani? Ngithule kanjani? Ngeke ngithule nginobufakazi. Mayikwenzele kahle uNkulunkulu akuthuleki. Ngithi bamthatha bamehlisela kuJesu base beyahlela. Mahlaba wasanathi emakhona uma saba nabazali base-CFC sibayisa uNkulunkulu sike safika emkhoneni siyabashiya bese yahlela ngoba sibefike kubani yakubona inkomothi babeyithatha beyibeke emgwaqeni njalo mhlawumbe uJesu ithi iBhayibheli yayimemezela yadoza kaDavide nawe bathi thula mayethi uJesu woza bathi futhi bona hamba abasayi bona ngoba usefikile eyakho. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Asibeke inyawo thandaza. Amazwe kwesibifolele amahubo wajukeju. Yabadinga abantu abama-carriers. Abantu abazothwala bakuyise kuSimakade. Noma futhi abantu abazane khona abazane abanganakekile abangahloniphekile kanti umthandazo wabo ukwenza umlando beFiboshethi eLodebar. Ungababuka abantu ngeso kwaqale njengamanzi ophuthu. Kunabantu abadingayo abantu babekhuleka kunyakaza into yakho. Hayi amen esontweni. Hallelujah. Kunabantu abangafundile kodwa babedandaza kunyakaza into zakho. Kunabantu abangenamoto kodwa bathandaza uthola imoto. Kunabantu abangenamusi banamandla okuthandaza uthola umusi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Status sekamno kade ngisifunda mazwi afana ukuba umfake lapha udlofana engithina umngane nemoto abe ukholwayo ukuze ngomfike enkonzweni
nomngane onani othanda ukwenza njani manje manje bomngane namahlaba engenamoto angizokwazi ukufika eCCFC. Ngicela ukuzifunela abantu bosizo lwakho. Pray for your careers. Pray for abantu abazokuphusha. Iba nabo abantu abathi ungayenza lento wena. Iba nabo abantu abathi ngiyakholelwa kuwe. Iba nabantu abathi noma ngine ngekho phumelele kodwa wena uzophumelela. Iba nabantu abazothi gold and silver I have none, but what I have in the name of Jesus, stand up and carry your mate. Never think about the matter. My Baba would take about for some food, some of time. Sometimes you feel like food is only one food is over soon. Or to make Chandazella. I think I'm many of cheese. Kuno Wenzeke. Engamemezana ndakamanzi. What is that? The Google, what's what to miss? Go to Google again. Go on and you go to Google again. Go to Fuleku. Go. Yes, Google wabakhona phezulu. Ungabakhala abantu ofutha kwabo ukuthi bazophumelelisa. Mina ngiyakisha isifuba. Ibona nama impala yamfika. Ngiyeke mbuke umfundisi usebenze lapha phezulu. Bathi ayithule ngaphumeleli. Wani lo ngena kulinga. We COVID. Mashabele. Sithi la ekhaya uNkulunkulu wethu sifakaza ngesibonile sifakaza ngesizwile kunamandla endlini kaNkulunkulu kunamehlo kaNkulunkulu kunendlela kaNkulunkulu, kunempiliso kaNkulunkulu, kunendlela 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 kaNk
sifunde lamahubo ufuna siwasha sonke sofunde emva kwakho siwamemeze. Habits 22 from verse 1 to 9. Verse 1. Ngajabula lapho bethi kimi. Asisho masa. Ngajabula lapho bethi kimi. Masiye endlini kaJehova. Masiye endlini kaJehova. Izinyawo zethu sezimi. Izinyawo zethu sezimile. Emasangweni akho Jerusalem. Emasangweni akho Jerusalem. Jerusalem wena owakhiwe njengomuzi. Jerusalem wena owakhiwe njengomuzi. Ohlanganisiwe ngoqinileyo. Uma kukhulunywa ngeJerusalem, kukhulunywa ngetempeli. Kukhulunywa nganeni. Uthi uDavide mhlangizwa bethi asiye kulento. Uthi ngajabula. Zoya lamadimoni angena namamuthi kulento. Akungenwe namamuthi la. Akungenwe nosizi la. Akungenwe nokukhala la. Yindlu yenjabulo. Kuyijabulo kuzalana. Lithi bawona njengoba ungathi semhlabathini owomileyo. Singena kubekane sinakho konke. Kanti vele kuJehova sinjani bazalwane? Batho Peter kwindoda ehleli ngasemnyango ethempeli omkhulu. Bathi igolide nesiliva asinakho. Kodwa sinakho igama yakho luyangena endlini kaNkulunkulu kodwa amehlo akho abheke eceleni. Abheka abaswekile. Abheka abanamawiva amahle. Kanti ungena endlini bonke ababheka phezulu ubuso babo bakhala abasoze bajabulisa. Lento kwenza ubuyele emuva namahlazo akho ukuthi ubheka la kubheka khona kuleli ongena kuleli une-focus ukwazi ukungena kuleli uphinde ukhulume ngebhola awukwazi ukungena kuleli ukhulume no-WhatsApp ube wangenela amehlo kawavuleka ngoba yila uzothola khona into zakho. Mawuwelwe imali phansi awuyicingi ubhekele mhlawumbe wenela uvula amehlo ngoba imali uyayidinga. Mawungenela vula amehlo ngoba into zakho sezikhona. Ngajabula bethi asiye. Qhubeka baba. Wena owakhiwe njengomuzi ohlanganisiwe ngokuqinileyo. Yes. Lapho imindeni ikhulekela khona. Lapho yini bazalwane? Asimela. Imindeni kaJehova. Asimela. Lapho imindeni ezenjani? Yabantu abanuza wethu usuyalahla yakhetha. Shiya abantu bakhe ekhaya. Kanti kulindele imindeni izongena la. La ilahleba khona abayeni bethu. Ilahleba khona abantwana bethu. Aningizwa bazalwane. Lana ilahleba khona engekho. Sithi uNkulunkulu bakhe umfanekiso wakho. Let us lift our hands now. Be humble. Have a character. Pray. Seek God's face. Repent. Namhlanje umthandazo wami uthi Nkosi ngipha abantu abazokuphusha. Ngipha abantu abazokuthowana. Bangilethe kuwe. Bangilethe kulinga. Awusadingi into eningi. Udinga nje umuntu ozolayitha umetshisi. Udinga umuntu ozolayitha umetshisi. Thandazela ukuba nabantu abanjalo. Abantu abahlupheka ngesimo sakho. Noma bona bengeke bakusiza. Kodwa banawo amandla ukukuyisa la ukuvakala khona.
egameni likaJesu. Thoba nikhona bazalwane. Nkulunkulu uthembeni. Phumani emphakathini. Niyobathwala. Nibalethe. Ngekwazi ukuyishumayezela bona. Kodwa abantu bakho ungakwazi ukuba-invite. Uma beke bangena amehlo kaNkulunkulu ebhekile. Bangena indlebe zikaNkulunkulu zivulekile. Bangena iqiniso likhona. Balanda abantu bakini uthi asivakashe. Oh bafowele, carriers of God. Sidinga abaphathi bomphongo. Ubani okuphushayo? Awucheke nabangani bakho uhlanganyela nabo. Bayakwazi ukuyisa la kutholakala khona abantu. Ngoba nabangani basekhayekile bakuyalela inyanga. We need abantu bakaNkulunkulu abazosithwala. Basise khona lokho. Sivalile amehlo ethu. Zanga zethu iphakamile. Nkosi ngisize. Ngikwazi ukufeza imilayo yakho. Ngipha amandla okuthobeka. Ngipha amandla okuthobeka. Angufuni umoya wenkanuko. Angufuni umoya wokuphambana nezwi lakho. Ngiqaphelise Jesu. Lamphakeme khona. Ungithobise. Ngoba lithi izwi lakho abayithobayo bayaphakanyiswa. Jesu, fundisa ukuthembeka. Ngibe ne-character enhle abantu engihlala nabo. Jesu, fundisa ukukhuleka. Kukuhle noma kukubi. Fundisa ukuthandaza. Jesu, fundisa ukuphenduka nokuyisola. Noma ngibanjiwe, noma ngibanjwana, fundise yami impilo ukuphenduka. Ngihlambulule, ngifuna ubuso bakho. Nansi nebaba ukuphendula kwakho. Ilezi zinto. Kodwa unenhlanhla uthola abantu abathi ngasacrifice ngamandla ethu sikuthwala. Singamthwala bona ngeke sikuphilise. Kodwa singamthwala sikuyise nakusizakala khona. Thola abantu abathi iBCV yakho. Ngeke bakwazi ukuqasha bona, bangakwazi ukuhambisana iCV. Udinga abantu abahluphekayo ngawe. Urabashatana masa. Hallelujah. Ngiyacela bazophilile. Ungamkhohlwa uNkulunkulu. Ngiyacela bazothola umsebenzi. Ungamkhohlwa uNkulunkulu. Nabantu abathwala bakisa kuwe. Ungamlibali umuntu owashumela waphenduka. Tiago, sondela izothandisa. Xa ngimdala kudlulile okuhle kodwa umina xa ngimdala
izandla kakhulu. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngaloko busuku akashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule kanjalo wathabatha lesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke elisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Father God, we bless your name. Angekho njena nawe uNkulunkulu wethu nalitafula osumdlalile kuseni uNkulunkulu lamandla onke. This is the sign of us remembering you. Sizokukhumbula namhlanje ukuthi siphila njengengxoxo wasifela. Siphumelela njengengxoxo wasifela. Ngegama likaJesu. Father, I pray. Usisa lesi sinkwa. Usisa lesi sitsha. Egameni likaJesu. Yathandaza Nkosi. Bonke abazongena kwezi tafula bakukhula imisipho yakomoya babe namandla okuzabalaza ngisho ngosuku olubi ngegama likaJesu abanye bazophila ngisho ezifweni abanazo ngoba lakhe igazi likaphela amandla kuzobe namhlanje ngegama likaJesu. Baba wethu omqhele yathandaza namhlanje noma besesijwayele ukungena etafuleni lakho kodwa namhlanje singena Baba wethu ngenhliziyo ebuhlungu ukuthi wena wabeka esiphambanweni wafela amacala ethu wena wawulungile wena wawubekakhala kodwa wathi mina thina ukuphila namhlanje ngiyakuthenga lokuphila siyakuthenga leli gazi ngegama likaJesu. Thapha izitha zethu hlulekisa izitha zethu hlulekisa yonke imimoya ephambene nawe leli gazi lesivumelwano ukuthi umuntu eKristu Jesu isidalwa esisha kodwa ngehlo namhlanje ngizothandaza abazongena lesidlo mazidlule into endala mabakhohlwe ngobasedulo bazelulele ukunika sokuphila. In the name of Jesus. This is vumelwano esingena kuso. Masiphilise imizimba yethu efayo ngegama likaJesu. Okungenzeki kubantu thina siyazi ukuthi uNkulunkulu wenzile. In the mighty name of Jesus. Nasiphi senkosi bazalwane lapho ngeke umuntu osindisiwe onjani 2 obaba DC ngoba lithi iBhayibheli abanye bayadla
bayidlela icala ngoba bawuhlukanisele umzimba wenkosi. Mawungena la awenze umfundisi ukuthi uzothina umfundisi. Mawungena la ifocus yakhe ibheke kuNkulunkulu uthi inkosi ukubona kanjani. Njengoba ngale iBhayibheli lithi abantu bami babizwa ngegama lami. La kungena abantu ababizwa ngegama likaNkulunkulu. Angene uMapholoba noMfusi. Ungena abantu ababizwa ngegama likaNkulunkulu. Wala mhlako. Lo muntu uyabusiswa ongahambi ngendlela yababi kodwa othemba lakhe likusiphakamisa. We bless this table in Jesus' name. Amen. Basonke labasizayo uzoqala ubaba nensizwa zabo bazobona isikhathi